abakwazi ukuma bavikele ifa likaNkulunkulu banamandla abawabhincile kodwa kufanele bawadedele ngokuhlakanipha. Alibongwe igama lenkosi. Kunamandla akubo ukuze bakwazi ukuthi bavikele ifa likaNkulunkulu. Alibongwe igama lenkosi. Kunendlela afanele bayenze, kunendlela abafanele bakhulume ngayo ukuze ifa likaNkulunkulu livikeleke linganyakaziswa lutho. Alibongwe igama lenkosi. Haleluya. Kabazalwane, abantu besifazana uNkulunkulu bathembile ukuthi bakhave bavikele ibandla, bavikele umzimba kaKristu. Alibongwe igama lenkosi. Uma ngabe kukhona izinto ezifohlayo zingene ngaphakathi ebandleni, kusho ukuthi abantu besifazane njengabalindi masango balalile emasangweni la bekufanele bavimbe khona. Alibongwe igama lenkosi. Hallelujah. Glory to Jesus. Kufanele bamesangweni ngomthandazo bavikele ifa likaNkulunkulu. Alibongwe igama lenkosi. Bavikele ukuthi kungabi khona izinto ezifasta zingena ngaphakathi ebandleni likaNkulunkulu zitholakale sezingaphakathi. Alibongwe igama lenkosi. Uma bemile emthandazweni bethembekile kuma positions abo, alibongwe igama lenkosi, bebambene ngezandla kule nto leyo abayenzayo, bemile esangweni bawavalile amasango ngomkhuleko. Alibongwe igama lenkosi ukuthi kungangeni ukungafohli lutho, kungafohlisela. Namhlanje bazalwane, kunezinto ezitholakala ngaphakathi ebandleni likaNkulunkulu. Zingena kanjani izinto bekhona abantu fazane, abesifazane besililo, abesifazane bemthandazo? Baphi abesifazane bomkhuleko? Aphi ama-gatekeepers? Ngicela ukukhuluma, ngicela ukukhuluma bazalwane. Alibongwe igama lenkosi. Haleluya. Ngoba akufanele sibonakale ngokungaphandle. Namhlanje ngazi ukuthi sesiyihlobisa kakhulu kuze kwadlulele size sikhohlwe ukuthi yiphi into esiyibizelwe. Alibongwe igama lenkosi. Uma kubizwa iy'nkonzo ezinjengalezi kuyakhona ukukhulunywa ngama-positions esibizelwe kuwo, kodwa kuthiwa gqoka mntakababa, sweka mntakababa, shangeqhosi lakho mntakababa, zenze iy'nzipho zakho mntakababa, nithi ninge-position. Alibongwe igama lenkosi. Haleluya. Wabazalwane, asibizelwanga enhlebeni, asibizelanga ukuzohlangana ngamagroup. What a waste of time. Alibongwe igama lenkosi. Asibizelwanga ukuzoxoxa indaba. Alibongwe igama lenkosi. Kuphele 5 minutes sixoxa indaba, sesifikile endlini kaNkulunkulu. Alibongwe igama lenkosi. Engabe uzovala amasango. Alibongwe igama lenkosi. Haleluya. Uma uvuka ekuseni ubuye enkonzweni, understand i-position obizelwe yona, uhambe uyovala isango. Alibongwe igama lenkosi. Uhambe wehle wenyuka ngaphakathi endlini kaNkulunkulu, uthandaza, uvala amasango ukuze inkonzo ingadungwa imimoya. Haleluya. Alibongwe igama lenkosi. Uma abantu bemi kuma-positions, kukhona abantu bamasango, abantu abavala kahle amasango, abantu bomthandazo, omama besililo, abantu abayaziyo iposition ababizelwe kuyo. Alibongwe igama lenkosi. Akuqali phansi ama-worshipers azama ukuqubula inkonzo. If we understand iposition esibizelwe kuyo, alibongwe igama lenkosi. Akushiwo ukuthi wasibanibani. sibanibani, asizwa kahle inkonzo, kwenze njani? Ake uthandaze sibanibani. Kubonakala ukuthi akwenzeki, kuthiwa ake uthandaze nawe, thandaza. No, uma abantu bemi ku-position yabo, sifika yonke into ishelela, yonke into ihamba kahle. Glory to God. Hallelujah. Webazalwane, thina singamabhoma ahamba phansi. Singamabhoma ahamba phansi. Sishaya umshosha phansi ngomthandazo. Alibongwe igama leNkosi. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Asikhulumi kakhulu, kodwa siyabubuna. Kwelikamoya. Egameni likaJesu sisuphila konke isitha sikanayo. Hallelujah. Isikhathi sini lesi webangcwele. Oh. Vuka nini bandla bo. Aniboni isitha na? Hloma nini izikhali zokukholwa? Ngosomandla sizonqoba. Ngosomandla sizonqoba. Webantu besifazane, ake nibuyele kuma positions enu. Thank you Lord. Hallelujah. Ngani uma konakale endlini kaNkulunkulu, we are the first ones esihlangana ngaleyo nto eyenzekile. Kodwa mzana umbonile ubaba ubani, uthi usephuza phela, usephuza phela ngane yakwethu. Besingabizelwanga lokho. Alibongwe igama leNkosi. Futhi kwakona ukukhipha leyo ndaba leyo kungabizelwanga lokho. Alibongwe igama leNkosi. Kodwa we protect, we cover them in the name of Jesus. Ayikho into, ayikho indaba ephuma ngathi. We cover them, we cover them in the name of Jesus. Sikhava obaba bethu in the name of Jesus. Sikhava insizwa zethu ngomthandazo in the name of Jesus. Akekho umuntu okhipha indaba ayikhiphela ngaphandle. Oh. Tholakala kanjani indaba yase-gospel? Sitholakala e-Faith Mission. Ifike kanjani? Hey. Because uSathane uyazi bazalwane, ensimini yase-Eden wazi kahle ukuthi umuntu one-influential power umuntu wesifazane. Wathi ngizoya kuyena ngiyom-influencer, yena uzoba namandla to influence his husband, her husband. Alibongwe igama leNkosi. And then ke bazalwane, uma kukhona uSathane, into afuna isabalale, uza kithi. Uza kithi nangempela siyishwashwathe. Wekhethiwe, uzwile umambani? Hawu, ngane yakwethu, kuthiwa phela utholakale nendoda. Alibongwe igama leNkosi. Ihamba indaba, ihamba indaba, isuka esheshi iphuma indaba. Kuthiwa umama umfundisi, bazalwane, hayi, kuthi utholakale kuphi? Besikuphi ukuprotecta lento ingaphumi? Simeleni kanti endlini yeNkosi? Ngoba we are the gatekeepers. Sinamandla okuvala, sinamandla okuvula, sinamandla okuvalela ngaphakathi, sinamandla okuvimba kungangeni ngaphakathi. Hallelujah. Alibongwe igama leNkosi. Glory to Jesus. Sibizelwe kule nto. Hayi bazalwane, asizukwenza inzipho kuphela. Oh, glory to Jesus. Kodwa phakathi kwenzipho kukhona amandla ekufanele siwakhiphe. Alibongwe igama leNkosi. Ngaphakathi kwenzipho ezenziwe, Jehova, wena ufundisa iminwe yami ukuhlasela. Alibongwe igama leNkosi. Nazandla zami ukulwa. Alibongwe igama leNkosi. Whatever ngiyenza ngezandla zami, alibongwe igama leNkosi, akuvinjwa lutho because umoya ukimi osebenzayo uma ngibeka izandla. Alibongwe igama leNkosi. Ogula uyasinda because it's not above the container. Oh, glory to God. Glory to God. Hallelujah. So bazalwane, siyivimba mgwaqo. Siyivimba mgwaqo. Masithi akudluli lokho, akudluli. Alibongwe igama leNkosi. Masivala. siyavala. Alibongwe igama lenkosi. Haleluya. Lokho esikwenzayo izulu lihlonipha khona. Alibongwe igama lenkosi. Masithi siyavala ukuthi abesifazane abasebancane le nkonzo sivala ukumitha kwabo. Abezumitha lana. Alibongwe igama lenkosi. Sebenzakile kusibanibani. Kodwa siyasukuma egameni likaKristu Jesu. Sibambana ngezandla siyavala. Alibongwe igama lenkosi. Bazomitha masebeshadile. Lokho esivumelana ngakho lana. Kuyarejista ezulwini ukuthi bayakhuluma. Alibongwe igama lenkosi. Izulu lisukuma lenze lokho. Ayikho ilimithi. There is no boundary. Amen. There is no gender here. Jesus. Alibongwe igama lenkosi. Kodwa umoya kaNkulunkulu osebenza kithi. Hallelujah. Glory to Jesus. Sisebenza ngawo emfihlakalweni. We fly in the spirit and we move things. Alibongwe igama lenkosi. Hallelujah. Engafanele zime endleleni kaNkulunkulu. Alibongwe igama lenkosi. Ah, Glory to Jesus. Jesu. Sibizelwe. Kodwa iposition yethu idelelekile ngokubuka kwabantu. Because babuka icontainer. Alibongwe igama lenkosi. But i-level esibizele kuye it is the higher level. The highest level. Hayi madoda bazalwane. Uyabona thina sibamba uhulumeni ngomthandazo. Simdirect ukuthi akenzeni. Alibongwe igama lenkosi. Masithi la kaNongoma sivala ukuthi alibongwe igama lenkosi. La sihlangana khona sivumelana ngodaba. Alibongwe igama lenkosi. Izulu lihlonipha lokho. Alibongwe igama lenkosi. Futhi ke sikwenza lokho ngokuhlakanipha strategically. Asishayi into into ebonakalayo. Ayibonakala yethu because ezathi ikhali bazalwane akusize ezenyama. Alibongwe igama lenkosi. Kodwa ngoKristu Jesu zigarantiwe ukuthi zinamandla. Zigarantiwe ngoKristu Jesu ukuthi zikhali. Sanibona kaNongoma. Sanibonani egameni likaJesu. Alibongwe igama lenkosi. Eyathi into isisha ngaphakathi. Khona bayasikha mando bosha. Yinamasahaya boshekhe. Unamasike mosha. Asibonakali ukuthi senzani. Siqamuna phakathi kaNongoma kanti sishaya into. Yinamashanka bokhosini. Unamashika mando bosana. Urabakhosha ikabahaya. Ushabakhaya bosika bahaya. Masigudluze imimoya ehlasela uNongoma. Alibongwe igama lenkosi. Akubonakali esikwenzayo ngaphandle. Hela bashika bana. Ikabashika kodwa ngokukholwa kwethu nangamandla esiwanikiwe. Sigudluze ama-drug dealers egameni likaJesu. Alibongwe igama lenkosi. Sithi Jesu la siyazi ukuthi le saluni akuyona isaluni. Alibongwe igama lenkosi. Kodwa ngalebo saluni kudayisa izidakamizwa Jesu. Alibongwe igama lenkosi. Hallelujah. Ngegama likaJesu Kristu. Ungena saluni mfethu. Manini ukwenza iweave. Alibongwe igama lenkosi. Hayi besho ukuchazela ama prizes. Oh, oh kanti uyasebenza. Emfihlakalweni uyasebenza. Alibongwe igama lenkosi. Hallelujah. Kuthiwa abantwana baka-Israyeli bamasha balizungeza iJeriko. Kunalabashika mana riba bana. Kuthiwa abashoko balizungeza. Hana mashika bayana balizungeza. Alibongwe igama lenkosi. Ababebuka babethi zenzani lezi nlima lezi. Alibongwe igama lenkosi. Kodwa bona babesebenza emfihlakalweni undercover. Alibongwe igama lenkosi. Lathi izulu lizungezeni. Alibongwe igama lenkosi kasikhombisa. Lizungeze. Ngokubuka kwamehlo amehlo abantu babebukeka njengabantu abachitha isikhathi. Yabona njengoba sila abasibukayo bacabanga ukuthi sichitha isikhathi. Kanti sitshela amabhomu. Sitshela amabhomu ahamba phansi. Alibongwe igama lenkosi. Hallelujah. Uyabona lama lamabhomu esiwatshelayo bazalwane. Awavinjelwa, awavimbeki. Alibongwe igama lenkosi. Yabona uma siwatshala, siwatshala sila sikhona. Siwathumela phakathi edolobheni laseMpangeni. Alibongwe igama lenkosi. Agijimela amabhomu ehamba phansi. Alibongwe igama lenkosi. That is why bazalwane ekwazi umuntu othile ukukufonela una ukhona ethi ngicela ungithandazele. Uyazi ngiyagula ngiphethwe into ethile. Alibongwe igama lenkosi. Haleluya uthi kulungile ngizothandaza. Alibongwe igama lenkosi ubusulitshala ibhomu la ukhona. Kwanongoma lihambe phansi. Alibongwe igama umkhuleko unamandla. Uma simkhuleka ngokukhona. Alibongwe igama lenkosi. Uhambe alibongwe igama lenkosi ngesipidi sokomoya. Alibongwe igama lenkosi liyoqhuma ibhomu. Liqhume uNkulunkulu wami. Liqhume kusakazeka zonke izinto. Kuqhume kusakazeka abathakathi. Alibongwe igama lenkosi. Liqhume bangenathi umuntu esengiright. Athi engathi sengiright. Bese thi kodwa ngale celeni kwami makhelwane wami isikhathi engisinde ngaso isikhathi afe ngaso alibongwe igama lenkosi kanti ibhomu lakho ulitshale layidabule lafika lakho lashaya la okusuka khona la isifo la usetshenzwa khona lashaya idabula lashaya ngapha ngapha labhubhisa ngapha laletha ukuphila alibongwe igama lenkosi webazalwane kukhona lento evalelwe kithi phakathi inamandla Alibongwe igama lenkosi. Haleluya. So webazalwane uma kuthiwa asiyolidla izwe kuthiwa asilidle hawu kusho ukuthi masilidla lelizwe khona abantu abaphakathi kulelo lizwe kusho ukuthi makuthiwa izwe siyolidla khona abantu abahleli endaweni yethu yeah abangafanele ukuhlala khona ngoba izwe linikwe thina izulu lithe izwe lethu alibongwe igama lenkosi kusho ukuthi njengoba ufundile kangaka alibongwe igama lenkosi ungawuthola umsebenzi khona umuntu ohleli la kufanele ngabe kuhleli wena alibongwe igama lenkosi lo msebenzi unikwe wena wanikwa kudala alibongwe igama lenkosi kodwa manje akwenzeki because kukhona umuntu ohlele endaweni yakho kukhona umuntu ohleli emzini wakho la kufanele ngabe kuhleli khona fanele ngabe wena lo hola leli holo kodwa khona umuntu occupy indawo yakho kukhona umuntu occupy iposition sekufanele ke manje nihambe niyolithatha ngodlini okay kusho ukuthi uma ithathwa into ngodli akusahlekwe Alibongwe igama lenkosi. Sekufinqwa imikhono. Alibongwe igama lenkosi. Amen. Kuyiwa lapha ya. Lapha ya. Kunezigora zakhona. Ezivimbile. Lalizwe siyakulo sithenjisilwe lo. Linothi guaranteed elethu. Kodwa manje kunezinto ezivimbile lapha ukuthi singakwazi ukungena. Noma izwe sesimnikiwe kwathiwa elethu. Alibongwe igama lenkosi. Sekufuneka siye ngestrategy esithile. Alibongwe igama lenkosi. Hallelujah. Amen. Lapha bazalwane kunama departments amadimoni akhona. Alibongwe igama lenkosi. Kunama departments ngama departments ngama departments. Alibongwe igama lenkosi. Uma unqaba impi ungarest uyitshela ukuthi sewuqedile because i-level ne-level ophakanyiselwa kuyo before ungene khona kunabantu abathanjiwe bakhona abakuthiwa bazokuvimba kunamadimoni akuleyo level athenjelwe leyo level. Ngestrategy esithile. Alibongwe igama lenkosi. Sometimes siyayo. Siye sikhulekile. 5 minutes 20 minutes siya khona mhlawumbe sifike sinqobe don't rest bazalwane because akulona ilevel esibizelwe kuye leyo kodwa there is a next level uNkulunkulu asibizele kuyona alibongwe igama lenkosi from one level of glory to another level of glory we do not rest size sifike la sibizelwe khona i-level ne-level ine-challenge yakhona inamadimoni akhona asiphumuli kodwa siphakamisa izinga lomthandazo alibongwe igama lenkosi haleluya uma kade uzila ukudla usuku olulodwa mase ufika kule level elandelayo uthi uzila ukudla ilanga elilodwa kungasebenzi phakamisa izinga alibongwe igama lenkosi thatha u-two days alibongwe igama lenkosi the more unyuselwa entweni ethile the more ama-challenges aba makhulu kakhulu kodwa kugarantiwe bazalwane ukuthi izwe lethu alibongwe igama lenkosi sinikiwe lona alibongwe igama lenkosi sinikwe amandla sinikwe igunya phezu kwezinyoka nakofezela ukuthi sizomnyathela alibongwe igama lenkosi maqede singenzeki sike kungasenzi lutho alibongwe igama lenkosi so bazalwane as abantu besifazane ngizothi kule ndawo you are working undercover kodwa ngicela ungazibukeli phansi ungazibukeki ngeappearance yakho ukuthi ubukeka kanjani ngokokubukeka phambi kaNkulunkulu you are a spirit being alibongwe igama lenkosi uma umuntu wokomoya awuvinjwa lutho into evimbeka inyama yomuntu kodwa lo muntu ongaphakathi akavinjwa alibongwe igama lenkosi haleluya lo muntu ongaphakathi uya noma ikuphi la afuna ukuya khona akavinjwa ufinyelela noma ikiphi iposition akufanele afinyelele kuyo akavinjwa namithi yabathakathi efakwayo esikoleni esisebenza kuso umuntu wakomoya akavinjwa alibonga igama lenkosi siyashayeka khona ukushayeka alibonga igama lenkosi kodwa sivinjwa alibonga igama lenkosi that is why iBhayibheli lithi olungileyo yebo uyawa kasikhombisa kodwa uyavuka futhi kasikhombisa alibonga igama lenkosi so izinto silindelekile ukuthi zizoshaya endleleni kodwa siya phambili asihlehli siya phambili alibonga igama lenkosi bizelwe emgomeni alibonga igama lenkosi la inkosi asibizele khona asikakafiki noma siyahletshwa ukuhletshwa kusho ukuqala phansi alibonga igama lenkosi ukuhletshwa kusho ukuthi usendleleni e-right alibonga igama lenkosi qhubeka Alibongwe igama lenkosi. Ungayithathi ngalento engaphandle. Alibongwe igama lenkosi. Abantu abantu besifazane make wathinteka nje use hey usechobokile kuseyeka. Ngiyayeka mina. Yini? Ngihletshiwe. Uyazi yazi yazi nje mama umsibi. Yabona mama umsibi. Ngithe mangizwa lento. Yangishaya. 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 Angisakwazi kwakukhonza. Hayi bo! Uyashayeka yini umoya? Uyashayeka yini umoya ngoba into engashayeki. Amen. Alibongwe igama lenkosi. Khona la sibizela khona uNkulunkulu. Noma ngabe zakhe futhi uyithintile. Izulu lisathembe wena. Alibongwe igama lenkosi. Lento lena uNkulunkulu afuna ukuthi uyenze ayizukwenziwa umakhelwane wakho. Alibongwe igama lenkosi. Kodwa izokwenziwa wena. Alibongwe igama lenkosi. Izulu lathemba wena ngayo. Alibongwe igama lenkosi ngesikhathi wena behlangana ngawe bakhe icebo ngawe bekhuluma ngawe izulu lalazi ukuthi uzohamba ube nenkinga kodwa lakunikeza lathi hamba nale mandate alibongwe igama lenkosi i trust you with it alibongwe igama lenkosi haleluya lazi izulu ukuthi wena uzovukelwa alibongwe igama lenkosi uzovukelwa uzovikela ngisho nabantu abasenhlizweni yakho abantu obathembile alibongwe igama lenkosi usathane enzela ukuthi ngoba uyakubona ukuthi uthemba usibanibani akushaye ngaloko omthemba impela ukuze uzohlala phansi uzothi nalona nkosi yami hayi cha ngiyashiya uyazi angisaworship angisaworship bazalwane angisaworship kuthiwa nje ngicula kabi ngicula kabi ngicula kabi angikwazi ukubhodloza izulu abongwe igama lenkosi but thina sihlehlele inyovane asiba bokuhlehlela inyovane asiba bokuhlehla sibizela ukuya phambili alibongwe igama lenkosi athi umhlabeleli siya phambili siyaqhubeka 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 asishaya amagabade siyaqhubeka alibongwe igama lenkosi haleluya sishaya amagabade okuswela imali siyaqhubeka alibongwe igama lenkosi haleluya bengashiwanga vele ukuthi okubi ngeke sihlangane nakho alibongwe igama kuthiwa siye eKhenani alibongwe igama lenkosi bengashiwanga ukuthi abaseGibhithe ngeke basilandele alibongwe igama lenkosi kuthiwa thina siye eKhenani alibongwe isibamba ukusho kaNkulunkulu ukuthi usibizile uNkulunkulu alibongwe igama lenkosi haleluya wangayimenshini izimpi zendlela wamenshini iKhenani sibamba ukusho kukaNkulunkulu Alibongwe igama lenkosi. Because you trust. Alibongwe igama lenkosi. Uyatrust lokho asifakile, okufaka akufakile kithi. Alibongwe igama lenkosi. Ikona kuthemba kakhulu kune container. Alibongwe igama lenkosi. So thina sihamba ngomuntu wangaphakathi. Alibongwe igama lenkosi ingakho kuthiwa abesethe ezwini lakhe ngithi mina hambani ngomoya. Alibongwe igama lenkosi. Hambani ngomoya. Alibongwe igama lenkosi. Hallelujah. Because inyama iyamelana nomoya. Alibongwe igama lenkosi. Swim in the spirit. Alibongwe igama lenkosi. Niqhubeke niye la nibizelwe khona. Alibongwe igama lenkosi noma impi imisa ngakini. Alibongwe igama lenkosi. That is why ezwini lakhe athi ungasabi asho kanini athi ungasabi. Ungasabi bheka mina nginawe. Akukho la uNkulunkulu engenathi khona webazalwane. Bazalwane, akukho la uNkulunkulu anganathi khona. Noma ungazwa ngathi kuthulile. Yini kwathula kangaka? Uthi uyathandaza baba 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 uze ngazi ukuthi akwenzeki lutho uthembisile wathi nginawe akakashintshi akakashintshi akukho la ethi khona ngeke ngibe nawe khona cabanga ngoba noma ngabe wonile kodwa usuke nawe alibonga igama lenkosi akasho ukuthi ma manona-ke mawona-ke wethembe mawona-ke ngizokuyeka mina ngizokuyeka ngizokuyeka phela ngunkulunkulu mina ngunkulunkulu mina ungibheke kahle akasho njalo uthi wozani sithathe indawo wozani sithathe indawo noma ngabe sibomvu kanjalo kodwa wozani nazo ninjalo athi ohlabelelayo ngazo kujesu ngangimanikiniki ngangesaba ukuzinikela kodwa yena akazange asho lutho wavula wavula izandla wangithatha ngomusa wakhe alibongwe igama lenkosi.